Sambonani nginibingelele ngamukele channel yaMaswiti Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ungenzele iqiniso ukuthi ucofa subscribe maqedwe ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje. Ngenza kwethu kanti lento kaMathandana isebenza kanjani? Ngaphambi kokuthi ngene kulolu daba namhlanje ngicela ukuthi ke ngiqale ngikwazise ukuthi ke isithombe osibonayo akusona osodaba kahle olwenzekile okanye abantu babonayo akubona abantu abayamelene nalolu daba. Sisebenzise njengoba nakho sithi ke asifane nokucishe kwenzeke kanti ke bese ngeke sikwazi ukuveza ke izithombe zengane encane ena 2 years ngokomthetho njengoba ke kuyizona izithombe zileke ukuthi ke siyithole ehamselana nalolu daba. Awudaba ngaloko njengamanje luthi ke kusolwa isikhwele sokungafuni ukwaliwa kowesilisa obestepfather ke oboshelwe ke icala lokubulala ingane yentombazane ena 2 years isidumo sayo waqede ke wasilahla egcekeni kubo kwayo. Isigameko ke sobulawa kwalengane ogama layo uAyabonga wakamthethwa senzeke esiqungweni emthwalume ngomgqibelo ebusuku. Umsolo wake okuthiwa ungamakhelwane wakhe umufi uboshwe ngesonto ekseni watheswa ke icala lokubulala. Ngokusho ke kanina omncane kaAyabonga enkosikazi Anele wakamthethwa umsolwa ufike ngosuku lesigameko wathi uzothatha ingane uthunywe unina wayo bahlezi naye kwamakhelwane. Uthe ke unina wengane ubekade engekho ekhaya ngaleso sikhathi esizindaweni zobumnandi. Lona ke wesifazane uqhube wathi uvumile ukuthi umsolwa ahambe nengane engazi ukuthi kanti uyamkhohliswa akathunywanga unina wayo obesebumnandini. Kuthiwa ke unina wengane ubesefonela amaphoyisa wabiza ke nekomiti elilwa ke nobugebengu emphakathini. Ngaleso sikhathi kubikwa ukuthi ke umsolwa ubefonela ephindelela unina wengane emtshela ukuthi ingane ingakuyena. Le ndoda ke kuthiwa ishayele unina wengane ucingo lokugcina imazisa ukuthi sibulele ingane yayilahla ke ehlathini nokuthe kunikelwa khona kanti udukisa umkhondo uyabakhohlisa. Usale ke wayilahla egcekeni eduzane kwethanga lamanzi isidumbuke waqede ke wasimboza ngobhavu nokuthima bangabe beyibuka ke ingane bayibona nje injalo kungakhombisa ukuthi ke uyibulale kanjani zingekho ibazi nokukhombisa mhlawumbe ukuthi ke ubeyiqinya. Abathe kodwa mabeyibuka emlonyeni babona ukuthi umlomo umhlophe okungenzeka ukuthi mhlawumbe ke uyiculisise emanzini wayigulizisa noma ke uyivale emlonyeni wayincisha umoya. Uqhubeke wathi ke unina kaAyabonga nomsolo wakhe bahlukane ngoFebruary kuwo lonyaka. Yena ke ubekade esenesoka elisha udaluleke nokuthi uyise kamufi abamazi nanokuthi kuziphi inkalo abanye ke bamkhomba oshabeni bagcina ukumbona ngo2022 okunyaka okwazala ngawo ingane. Uphinde waveza ukuthi ke batholeke ucingo oluvela kuyena uyise wengane wathi ke uzwile ukuthi ingane ishonile futhi ke uyeza. Kanti ke futhi kuphinde kuvela ukuthi ke umsolwa ubengaqali ke ekwenza into efana nalena into ke ekungcola beke wamshaya ke yena lo kade ke besathandana waze ke wamshaya kabili emgqima izingozi ezimbili ekhanda wamshaya emva ukuthi ke athole nanokuthi yena ke lo sisi usenesoka elisha. Uchaze ke umsolo wakhe njengomuntu obheke phansi ombuka umethembe obungeke umcabangela ukuthi ke ngabulala ingane ngoba naye unezakhe zabafana ezimbili ezisencane. Ufuna ke inkantolo incishe umsolo ibhayili futhi ke imgigabeze ngodilika jele. Izwa ke lena igcineke esitokisini kanti ke futhi ibekwe icala lokuthumba kanye ke nelokubulala. Nganza kwethu ziningi izimo ezenzakalayo lapha ke ngaphandle awucabange nje masingathi ke mhlawumbe unengane mhlawumbe umuntu wesilisa unengane ingane yakho ke ihlala nomuntu senahlukana ke naye isoka lakhe elisha ke bese ke libulala ke ingane yakho ngoba nakho lidinwe izenzo zomuntu wena ongasathandani naye ingane yakho ke isithola ke amachaphazelo. Ngana kwethu ziningi ziyenzeka la ngaphandle asekhandi ziyazenzakalela ama ukuthi kuyafuna ukusala ngaphandle kanti ukuthi ungenzele iqiniso ucofa subscribe ulike bese ke uyakhomenta kule video namhlanje. Ngiyabonga asidibane kwi video elandelayo.